Okay, ake silungise lapha ke. Amaphutha ayenzeka ngakhona ngoba injalo yabo khona lokho le. Into enzakalileke la ngesikhathi ngifaka kwi-calculator yami ngoba i-calculator ngiyisebenzisayo njengamanje i-calculator yefoni kupresseke u to the power yabo ngifike ngathi 20 times 9.8 ngase ngithi kwapresseka ngephutha to the power sin 30 kwanginika u62.61 kanti ngokomthetho ufana ngithi multiply umultiply ngoshayela kanti sengoshaya emva kwesikhathi yasinginika u62 kanti i-answer la ubani u-98 uma ke seku 98 lana kuchaza ukuthi lokho sekuzobani u-116 shuthi i-answer kuzobani u-positive 116 newtons. Iphutha nje lelo ngesikhathi sengiphantshi i-calculator elenzeka noma ubani nakwi-exam ukuwena lingenzeka wena fanele uligadeke fanele uligade kungcono ngoba ngesikhathi mina ngisuka ngenza la nawe usukwenza lapho ukuze ubone la khona engenza khona iphutha lokushaya nje wrong e-calculator ngiyema lapho.